Isiqu sothando ubumtoti benhlalo. Uthi kimi amagama ayaphela umezama ukuchaza indlela angithanda ngayo. Ube sebukila ngaliphuma wabuka mina wamamatheka waphetha ngokubabaza ukufana. Uthi ufisa ukwazi ukuthi yini lena abayimbezi mayini ngoba igolide yena ulibona njalo kumamathekeni kwami. Uthi uma bengathiwa ngiyisono yena ubengadeli izulu ekhetha isihogo. Uthi umhlaba ubusekile ngokuhloba ngami. Kudala bangibona usuku nosuku ngokubusiswa izigi zobuhle bami. Ungibize ngembali yekhethelo wathi ngifanele uthando. Uthe emagumbini enhliziyo yami ubecela elinye lamagumbi ukuba naye beyisakhamuzi. Wathembisa ukuziphatha kahle. Ube senxusa ukuba ngabe isitha senjabulo yakhe ngoba le njabulo yakhe ilele kimi. Wathi ngingasabhali ngozwane kodwa ngiphimisa amazwi avela enhlizweni yami ngaye. Ngibe sengiphendula ngithi ngiyawezwa amagama avela ezindebeni zakho angilutha imfakabilo komkhovu. Ubuciko nabo ubugagu bomlomo asiko kumisa uthando. Baningi kimi bekhuluma amagama ambethe umfaniswano ofananiseni wamagama owakhulumayo, kepha isiphetho kube ukuphuka kweyami inhliziyo. Noma ngifisa ukukunika uthando, kepha amagama owakhulumayo angibuyisela isithombe salo amlisa owangiyenga ngawo amagama afanayo. Isiphetho kwabo kungigqema ungeqiwantwala. Buka namhlanje sengihamba ngithukizanye. Kwabanye bethu uthando selaba yisikhumbuzo sokuphuka kwenhliziyo, umlando kwasebelahla ithawula luyisifundo kwabasenethemba ngalo. Kulincwadi engafundwa ngamagama kodwa ngezenzo. Shiya-ke amagama ngesiqu sothando ungitshela iqiniso. Wehlukaniswe yini nomuntu obuthandana nayo? Ubunayo impatho noma kwaba yiyona impatho imbangela ukwehlukana? Ungangibuza ukuthi ngibuzelani ngoba isiqu sothando ubumtoti benhlalo. Eyoqobo lembongi uzethu